Engibalandele omama basha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngingumama uMoletseke endaweni yaseMpendle. Yebo, yebo. Ukholwa nje nangokwambula umusa kaNkulunkulu owangithatha wazongikhombisa indawo yakaZulu eminyakeni emidala. Haleluya. Nginabahlobo bami ke la ngeRichards Bay, kodwa ngaze kahle besele koMbonambi. Nginomhlobo wami engihamba naye uhleli lapha phansi. Mzala wami ngicabanga ukuthi uyazeke enkonzweni kulowo-ke bazalwane, ngumntwana kaNkulunkulu, sindisiwe, ngingugogo mdala, ngihlukene nje nezono. Haleluya! Angizanga-ke kahle enkosini bazalwane, akusho umuntu akhe ngifakazi, kodwa ngiyabingelela, ngifuna ukuthi and ngahlukene nesono. Ningathi uma senibona lowo mama osenendumse kangaka lo athi uvela kwenzeni kwa mhlambe ngisazoba khona kule ndawo. Ngingumntwana kaNkulunkulu, ngiyamthanda uNkulunkulu kakhulu. Ahlukene nezono, ngahlukana nezono ekudaleni ngoba bazalwane akuveli kube kuhle nje. Qala phansi bese kuyaphezulu. Kuyiloko nje angibona lapho ngoba kuthiwa ngibingelele ngisazophinda futhi ngibe khona ngoba ngisekhona kule ndawo ngiyakhoza ngumzalwane ngisindisiwe nje. Ngeke ngize ngilande noma sengaze ngisho nobaba ukuthi liphi igama lesonto. Amen. Ngoba asikhulumi kakhulu ngamagama kakhulu, sikhuluma ngoNkulunkulu.